Umthetho
Ya abasidingayo ukuthi sibaphekele oil 49241500 inamba kaGoogle leyo ophekayo yazama bandla cela ningixhasa. Ngizoyichaza nje mina nguKhanyasa wakhona nami esimahleni kule ndawo siyakhela inkosi uMkhize. Ithizathu libe khona nje lincane kodwa okunyeke sokuya sikulungisa kuthiwa kufanele kuhlambuluke uma kwenziwa izinto ezinhle ungafeli phakathi ukudibana kwethu ukugcina umcimbi wentombazane nomkhonyana kube isikhathi sisishaye kakhulu asibanga isikhathi
ebesiyimisele ngaso ukuthi ngasekugcine kumcimbi kuze kube sebusuku Hlakusembuzi. Ophuma. ilona iphutha engilibone mina bakacele kodwa-ke hhayi ukuthi iphutha lelo hlalise njalo ngoba kusekujana naphambili ngoba sekuseduze kodwa kusekujana kwasafuneka iyasekushadisanweni namaphi namaphi umkhonyana-ke siyamukela la ekhaya kakhanyase kadwala kambovu emzini kakhulu unjenje nobaba ufalazi umzulu ebhontshisi nabafowethu abangasekho nabakhona siyamukela umkhonyana lenhliziyo enhle kaNkulunkulu uma kukhona engaboni kahle khona usezoqondana nathi akasazoma esihlahleni athi cha labakhaya sozani la khona engakuthandi kahle angeni la ekhaya ufuneka angena asondele eduze kuboniswaneni makhona kushayisana phakathi kwakhe nentombazana nathi kane kadadewethu sohlala nayo phansi siyale kube qambi yofika emshadweni isiyazi ukuthi umkhwana uphathwa kanjani kodwa nginethemba ukuthi iyaphathwa kanjani ngoba isikhathi esiningi ngakuyala umkhonyana ngizothi ngibonga kakhulu laba bacele ukuphathana ngakukhonye ngizoqhubeka nabo bazolekela abafundi nabo bakhona amakhona namadodana amakhona lapho nokusala khona ukhona abafowethu nangodadewethu asenzeni kusi ukwenza umcacile umkhonyana aphinde ayosebenza ngiyazi ngoba kwenzaka kakusosha phansi umkhonga asondela khona sobona umkhonyana wethu senze into engalungile Initiative. ngithi sandla usavela keleko No, I see that. ayikhotha hayi ayikale nakwenza zombili inyama singenza into eyiphutha sekusetshenziswa kangaka amadoda hayi angayikhotha sizoshaya sosikhathi Uzoshaya amasewala. beka kilokuzana ihambe mhlawumbe uzofaswa emnaki izandla zengcolile mfasini inyombo yenziwa njani inyombo le inyombo sesikhombisa bona Uyena balenthele. Sewumfuthu wakithi. Kwaze umuntu sezinyawo sesobambisana nonke nihlanganeke bakandosi la umlingani kubanjiswane qhubeke phambili sihlanganisa ndawonye-ke nonke nabakandosi yesomdala bonke kumani ubaba nawe sesiyekela kuwena ibona bazokugada konke lesikwenzayo ilungile ke ntombi Hai shai fume. Hai shai fume. Hai shai fume. Hai shai fume. Sizocela
sibingelela umndeni wakaKhanyasi nowakithi umndeni asivukanga ndawonye namhlanje futhi asibingelelanga isikhathi esiningi ekuseni ngoba sivuka ngokuhlukana nemizimba ikhathele kulabo abakwazile ukubeka uhlangothi. Ngizothi nje umndeni wakaKhanyasi ngibonga ukuhlangana kwethu kusukela ngosuku lokuqala sihlangene kwaqhubeka kwaze kwaba uJehova uyasipha lawo mandla ukuthi siqhubeke wehlisa nalowo moya ukuthi ngabikho ukuthi phakathi kwethu kube khona ozwa engathi akasamthanda omunye kwaze kwafika lesi sikhathi. Okusenhlizweni yami-ke ukuthi uNkulunkulu aphinde aqhubeka asipha amandla ekutheni njengoba sesiqalile le ndlela sayibeka kulesi sikhathi sikwazi ukuthi samze sifike emaphethelweni. Engizokusho ukuthi-ke losuku olusihlanganise namhlanje ilona suku mina kithi engiye ngiqala ukuba ne-recognition kumkhwenyana ukuthi umkhwenyana. Mina ngakafiki lolu suku ngimthathe njengomfana nje usuke efikile la ekhaya wathi asimazi. So njengoba thina la ekhaya sesizafikele kulesi sigaba senginesibindi ngisho ngaficwa isimo sengangena la ekhaya ngisho something. So ngaleyo ndlela ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi ayihlanganise lemndeni kuze kufike lesi simo. Suko okusesifisweni sami nasenhlizweni yami-ke ukuthi-ke aqhubeka siphumelelise ekutheni size siyifeze le ndima sibambisene sizwana nasenhlizweni zethu kube khona lowo moya nje wobunye kungabi ukuthi sihlangene ngoba nakho sihlanganiswe zingane bese kuba ukuthi egcine kulungile aqhubeke kodwa thina kube kungekho ukuthinteka enhlizweni. Ngiyabonga.
Kali mbekuma wapi sekuyena Basamile. Itala.
Jabale, Mukalamad.
Shayela nomandla lingo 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 Shaya ukalabo siyo basha awubona mabenze nje siyo basha
Thank you.